Linjani babukele emakhaya, igama lami nginguHandsome Isibongo esakuKhumalo. Namhlanje bengifuna ukuxoxela ngesitori sami ngadutshulwa ngamaphoyisa eDobsonville. Leso sikhathi bengisahlala kwenye indawo abayibiza bethi kuseJoskey eTankeni. Kwenzeka ngisuka laphayana ngihamba lomngane wami kuthiwa nguMbongeni. Sasiqeda ukuthenga ibhiya nje. Sithi siya endlini. Nakhona kwakusase early because kwakungabo 7 lapho. So then sathi masicrossa istrata lapha. Qhamuke amaveni and lamaveni ahamba ethu. Amaveni aseDobsonville vele ade ehlupha leso sikhathi. Lamaveni lawo okuze ngithi ngaseDobsonville A1 eyakhona iyazakala vele ibe ine light elifile. Ilight lakhona belifile so vele ade siyazi ukuthi ngeDobsonville. Right, mabe sondela lapha kithi mabezama ukuthi besimise like bekuyi weekend bayahlupha labana abantu too much. Amaphoyisa ayahlupha and sacabanga ukuthi siphethe ibhiya. Ngase ngithi mina kumngane wami ayi la mfowethu asibaleke la. Ngoba siphethe ibhiya plus indawo egcwele ozamazama too much. So amaphoyisa vele ayahlupha. Ayabopha abantu. Right, ipassport yami bengishiye ngasendlini. So ngangabi nesipini lami esokuthi ngime ngizama ukukhulumisana nabo ngoba amaphoyisa noma ipassport unayo uyishiye ngasendlini bakwanisa uthatha behambe nayo whole day bekuvalele ngasevenini. Kungenanto ozoyenza futhi. So right ngathi kumngane wami hayi azama ukuthi sibaleke. Mazama ukubaleka bekugcwele abantu because I think kwakungabo 7 lapho. Kwakungabo 7. Mazama ukubaleka lapha. I think ngashaya nje just 1 2 3 bavele bangidubula. 1 2 3 in Steps. Oh, Ngishaya nje 1 2 3 steps bahle bangidubula. And bengidubula, mase bengidubulile angibalekanga lokhana ukuthi ngabala because ngazama ukuthi mangigijime ngahluleka ngawa lapho. Mangiwa ngezwe nje amaveni esuka ehamba. Ngavele ngabadizi angisabona ukuthi kwenzakalani kwahamba njani. Ngaphapha manje sengizibona esibhedlela eLeraton Hospital. Sengibona kunomali mami okusho ukuthi nguye owangisizayo ungitransporta engisa kulesi sibhedlela. From there into eyenzakalayo ngahlala esibhedlela. I think ngahlala 5 days. After 5 days bangikhipha ibullet aliphumanga. Ibullet lo doctor lwana nje akazange wazwakala because wathi ibullet leli alikhupheki so angeke sikwazi ukuthi masilikhuphe. Wathi hamba le bullet lakho like. Athi okay ngaphuma ngingakhona ukuhamba. Ngahlangabezwa ngumngane wami nje lapha wangithatha ngemoto wangisa endlini lathi ngihlala khona. Bangifika laphana uMbongeni wathi hayi mfowethu amaveni lawa ama number plate siwabhalile. Sinawo. Uyabona? So lapha kumele ukuthi uthole usizo uyevula icase. Right, ngasuka lapho ngavula icase. Iproblem yami yaba lapho ngahamba ngavula icase kuleyo police station enamaphoyisa lawo angidubulile futhi straight. Ngaya khona lapho. So ngathi mangifika lapha bathi bafuna iwitness. Bafuna nama number plate awemoto lezo. Because la maveni lawo bethu bathi bafuna ama number plate le witness. Ngathi mina iwitness umuntu ebengihamba laye nguMbongeni. Right, ngahamba kuMbongeni. Ngathi mfowethu bengicela ungisize laphana bathi mangize nawe. uMbongeni waba ngumuntu lwana ongathi unovalo like uyesaba because ngathi kala maphepha aphelele kahle. Ngisho kanjalo. Into zakhe azikho kahle. So ngamncenga uMbongeni ngamncenga ngahamba la uMbongeni. Leso sikhathi bengakhona ukuhamba bengihamba kancane ngoba ibullet vele iyabona even manje ilisasekhona.
Iyabona ikwenzeka sometimes mangisebenza so mangigoba so angikhoni nje yabona ukugoba. Right, safika laphana saya kulo sisi lo ngazi wathi uKennel wani. Saya khona lapho then sakhuluma laye babuza ke imibuzo kade beyifuna sabaphendula. Sabuyela. Bazosibiza futhi. Basibuza sabuyela. Wazomfonela lo mama lowana wathi yena lo mama lo esavula kuye icase lo wathi yena ngize namanye ama witness ayekhona isikhathi mangidutshulwa. So into yangikhona yangihlupha kakhulu ukuthi mina ngizowathatha kuphi lawo ama witness amanye ngoba mina ngiyasho ukuthi umuntu ebengihamba naye uyena lo engibuye naye kuphela. Yabona. So yaba kanjalo nje so ngibhlungu kakhulu ngoba lento le yangimoshela impilo. Kubhlungu ukuphila nebullet ngasemzimbeni. Kubhlungu kakhulu ngoba ibhlungu lento le and nginengane ezincane. Manje angisakwazi nokuthi ngisebenze nje kahle. Nokuthi ngangidutshulelane angazi because akunanto engangiphethe isikhali esinengozi. Namanje ukuthi masingababuza ukuthi babe ngidubulelane angazi ukuthi yabona ibazophendula ibethini ngoba anginacala phela mina. Mina into engiyenzayo kuphela umsebenzi engathi ngikwazi ukubeka ngayo isinkwa etafuleni ikuzibambela nje iconstruction. Ngiyayakha, ngiyaplastera, ngiyarufa. Umsebenzi nje engawufunda esikolo ngaphuma na phela. Yabo. So asazi mabe khona abangafisa ukungisiza ngoba angatholi justice ngavula icase ama lawyer ayekhona ayengithembisile ukuthi azongisiza kodwa sometimes athatha isikhathi nje benga update ukuthi ukuhamba njani. So isho into angazi mhlawumbe mayekhona obukeleyo ongakwazi ukungisiza bengicela angithinte ku number yami 078 36 17 829. Okay Mr. Khumalo. Ngiyasiza istory sakho Mr. Khumalo sibhlungu. Firstly ngibuza ukuthi ngibuza ukukhuluma ngepassport. Yes. Oh, so you are not from South Africa? Yeah, I'm from Zimbabwe. Oh, ngibona uKhumalo mina ngithi uKhumalo. Hayi ngiyumntungwa owale. Oh, Zimbabwe. Yeah. Okay. uKhumalo waseZimbabwe. Okay. But ipassport yona passport nginayo. Ngoba angeke ngizelana nje eMzansi without amaphepha lana. Ipassport nginayo. Oh, so you are a legal passport. A legal foreign or uthiwani? Athi kunama illegal foreign nationals bese kunama legal foreign nationals. Angazi khona lapho. Oh, ithanda ukuba sensitive nyana leyo. Ithanda ukuba sensitive nyana. Okay, Mr. Khumalo. Okay, hayi asingene estoryini sakho ke Mr. Khumalo. Phela ezinye izinto angizwanga kahle ngikuza uthi 1 2 3 manje 1 2 3 manje angazi 1 2 ama bullet ayi3 or manje uma usuthi bothatha 3 steps. Iyabona like kade ngizama ukuthi maybe singaspace nyana ne bedlule. But kwabonakala ukuthi vele ngabantu abafuna ini ukusibamba. Hayi asengithi ngcono sibalela mfowethu. Vele azange sabaleka safika ndawo. Bangidubula. Ngabe nginecala kwakumele ukuthi bengibambe mase bengidubulile bengibambe. Okay, uthi beniguphi bengise Joskay eDobsonville. Benenzani? La benikhona nje bekwenzakala. I think bekuyi weekend idaily yana bekuyi weekend because ngasuka lapha nomngane wami uMbongeni sathi kahle sebamba wali lapha vele sishayela ngasendlini. Sahamba sabamba ibhiya lapha ibe i1 I'm sure and bese ngaholanga leyo mini leyo. Sahamba sathenga ibhiya e1 iBlack Label. Sahamba siyiphethe. Mas jumpa istrata and asifakanga nase plasticini.
and amaphoyisa ayahlupha lapha i-public drinking. i-public drinking. So mara inhlamvu for ibhodlela, inhlamvu i-1 for ibhodlela eli-1 lotshwala. Mina ngiyadideka ngoba ngaba shocked nami. Ngaba shocked ukuthi sengaze ngifele ibhiya nje. Wena mara ngokubona kwakho yini, because angisaza understand ukuthi amaphoyisa avele nje, so mawavela unobuyelo bhonyana, hayi ukuthi uyelo bhoni. Yabo angithi mawubheke i-foreign ngesinye isikhathi mawucabanga ama-foreign ucabanga umuntu wasitho dark. So yini lento evele athi hey naye maybe asithi angisho ukuthi badubule because we foreign, yabo. Or maybe khona ikhole bazwile ukuthi kunento enzakalayo kuphi and then banthola ngesikhathi esi-wrong, because ngizama understand ukuthi umuntu avela asukeleke nje avela akhipha isibhamadubulu wenzeni nje, like kwenzakaleni, yabo. Ngifuna understand le part leyo. Yazi laphana into mina engayijampayo. Abantu labana ngicabanga ukuthi becabanga ukuthi ngozamazama. Ukuthi maybe singozamazama thina. Yabona. But ngiphinde ngicabanga ukuthi kanjani ngoba mina angigqoki le ndlela liyana like ukuthi nawe usungacabangela ukuthi lo muntu nguzamazama. Hayi cha. Mina ngiyazigezela mfowethu and ngiyazigqokisa. So uthi amaphoyisa mawabona amazamazama badula ababuza umbuzo bababopha. Okay. Bayababopha. Mina ngizama uku-understand ukuthi isibhamu ukuthi nami umuntu ngiyambona ngiyadula. You understand ukuthi mina ngaba shocked mfowethu, ngaba shocked and bad but ibhlungu kakhulu lanto leyanenzeka lapha. Too much. Mr. Khumalo azama uku-understand. Ayikangishaya la mele ngishaye khona le ndaba ukuthi yabo ngizama obvious angeke ukhona ukusho ukuthi maybe labantu bacabanga into kanje nakanje or maybe ukuthi angi-understand i-situation yangale la ukhuluma khona indawo yakhona ukuthi vele bayahlupha amazamazama lapho and amaphoyisa mawahlangana nabo vele ababuza imibuzo. Ngi-understand ukuthi bafike banibophe, yabo, or maybe babone ngathi ngiphethe something, or amazamazama vele ngiyazi babagada ngithi kunabantu bakhona baphatha ibhamu because of amagenge, kunale site leli, especially if ukhuluma ngabeSuthu. Khona kunama-faction ayi-2, iside elingapha neside elingapha nabazwani. Ngiya-understand leyo part leyo for amazamazama. So makunjalo kuhlali bambe vele, yabo, ibhamu because of ngayenza ama-clash izinto ezinjalo. So maybe angazi or bebazitshela ukuthi ngiphethe ibhamu or inzondo nje straight ukuthi hey naba labantu. Liyana inzondo straight. Liyana mina mfowethu ngingathi inzondo ngoba angeke upho ukudubula umuntu esithubeni nje, upho ukumdubula nje engenzanga lutho. Phela right ngabe wangidubula, wangibopha. And ebese kasho futhi ungidubuleleni, ungibopheleni. Right. Mina angikaze ngigange mina. Le ngqondo iyabona yokutshontsha or uganga ayikho leyo kimi. Okay, ababuzanga mbuzo, akunambuzo, baphume nje pha. Baphuma kungabantu abathukanayo, tag yabona. Bathi tag bonke abantu bayabaleka lapho esitradini. Akusini kuphela. Asithi kuphela. Okay. Yabona. Okay, so kunabantu abaningi. Abaye vele bayabaleka bayali, yabona. Nathi siyaphuma lapha sijamba siyathi. All right. So indawo vele lo omunye aphume ngasevenini aqamelise ashaye kimi. Yabona. Okay, so Mr. Khumalo, ukusho ukuthi le ndawo le benikuyo kunokugcwala amazamazama. Too much amaningi amazamazama. Okay, so bona baze ku hotspot bazi ukuthi labantu bagcwala laba amazamazama. So bona kusho ukuthi bebezitshela ukuthi mhlawumbe bazobamba amazamazama or So makukhala isibhamu, makuqhuma isibhamu ke kusuka kuyibo qhume bona kuqala isibhamu or akunasibhamu isinye esikhalile straight vele kwakhala nje. Ide leyo into engayisho amaphoyisa atshone ehlupha the whole day. Atshone ehlupha the whole day, ebopha abantu, egijimisa abantu amaveni. Even manje. I think it was last month. Ngike ngathi ngivakashela umngane wami khona ngale because
isengathutha ngale etankeni sengathutha eBrandfisher sengihlala lapha ngaseJozi ngase town la. Yeah. Ngiye ngathi ngivakashela umngane wami lapha. Sesiyafika khona lapha. Kune roadblock abayenzayo. Yabona abayenza lapha ujika ngase car wash usilanda etankeni lapha. Yabona kule roadblock abayenzayo bamisa itaxi. Babe khipha abantu ngase taxini. Sengisho ipassport unayo uyiphethe uzoswela ichance yokuyikhipha lapha ngasepokotweni ngoba babe kudonsa ngendlela ukuthi angeke uze understand. Yabona? Angeke uze understand. So mina nje bengicela nje ijustice. Bengicela ijustice ngoba abantu laba ibambulelela impilo. Angisakwazi ukusebenza ngoba bangidubule eceleni kwespinal cord. Nakhona ngasizwa libhanti lami leli. Ibhanti lebrugwe iliqinile yabona isikhumbanyana. So yathi mayishaya I'm sure ayizange yaba inamandla ukuthi ihambe straight. Yeah. Iyajikanyana nje yabo. Ukuthi ngabe ishaya straight ngasenyameni. Hayi. Ngabe ngafa. Ngabe isengafa impela. Kumanje angikhona ukusebenza. Angikhoni ukusebenza. Isengisizwa mhlawumbe ukuthi ngingathola ijob. Bese ngiqhatsha amajita. Then bese sisebenza ke mhlawumbe yikho lapho engathola khona something yothi ngili. Yeah. Yabona. Mr. Khumalo. So into angikhona ibhlungu kakhulu mfowethu kakhulu. Okay, wa experience okay asithi maybe part xenophobia ngithi le mhlambe. Well, even though excuse indaba amazamazama ngithi ukuthi lento bayenza illegal vele. Yes, ama-criminal semthethweni yes. Ama-criminal. So a majority of the time vele asithi amaphoyisa mawa attenda i-situation enjalo baza ngale ngqondo level ukuthi abantu abaphula umthetho. And unfortunately ke bohleli endaweni la ngathi kunabantu abaphula umthetho khona. Mabafika kwaba leyo nkinga leyo yokuthi okay fine asazi ukuthi process yakho ne right or wrong. Angicabanga ukuthi right eyokuthi mabaphuma vele badubula abantu. Yabo I don't think it's a right process. I don't think it can ever be right. Unless baz protect abona. Ukuthi bahlaselwa abantu abaningi. Angijoba ukuthi baba baningi abantu. So angijustify ama actions wabo. Angicabanga nokuthi into right in terms of a procedure lento bayenzile. Yes. Mina ngifuna understand ukuthi ukhewa aside from cause angithi ikhona vele i-debate enkulu le abantu abaningi when it comes to ukuba nale ngqondo ukuthi vela foreigner yabo. Ngifuna understand ingqondweni yakho ukuthi as umuntu ophuma from ngaphandle. Yes. I-experience yakho nama South Africans and maybe it's achieved kancane from le ndaba le yayenzeka lapho. Ngifuna understand i-treatment yakho i-receive from ama South Africans usually kuba i-situation enjani. Mina ngaze ngibe ne problem. Like ngathi ebantwini engiphila nabo. Abalala ngasemzansi. Angaze ngibe ne problem. And I don't think ukuthi khona noyedwa othi wake wangibona ngiganga mina or ngitshontsha or bamba inkunzi. Into enhlangene noganga nje angizwani nayo sidala. Angizwani nayo sidala utshontsha nje khona hayi cha. Yabona? So ikanjalo mfowethu. Yeah. Okay Mr. Khumalo, ngiyasiza story enesiphlungu. And it's very unfortunate and I try my best ukuthi ngibe very honest mang interview abantu. Angifuni kube icase ukuthi ngisounda ngathi ngiyafavora ngapha or ngapha. Yeah. Mina la inkinga ngiyayibona already ukuthi unfortunately lapho boku situation ukuthi bakuthola endaweni wrong isikhathi wrong. Yabo busa around unfortunately if vele bokuyindawo yamazamazama. I think vele part of the reason ukuthi yonke lento leyenzeke. Yeah. No, ayisikho ukuthi and angisho ukuthi ngathi indawo yamazamazama. Okay. Iseduze nalapho okunabantu laba okay. Abangena phansi la. Okay. Yeah, iseduze. Ngoba mina bengisetankeni nga.
yabo. Then I think mawusuka lapha abangidubelela khona usiya kule mgodi yabo laba abantu kuyahanjwa impela. Kuyahanjwa. Akusikho seduze too much hayi. Yabo. So mina ngiyazibuza nje mina into engifuna ukuthi bengitshele kahle kahle ukuthi babe ngidubelela yini. So okay, waya e-police station and then awukaze maybe ubone anyone yalabantu bebadubula lapho kulo angithi kune police station indawo vele uthe eDobsonville. Yeah, eDobsonville. So bungakabi awazihlane nabo khona lapho e-police station njengoba so because angithi ushilo i-number plate ikhona. So I think baba identify ukuthi abantu abapatrola ngale moto maybe abantu abakanje nakanje. Obvious bona ngithi nginesiqiniseko ukuthi ukhona oyaziyo ukuthi ubani owadubula. I-chest number ikhona. Yeah. Lama veni ayipatrola ngale yamini obvious bayazana bonke ukuthi uba just nje ukuthi amaphoyisa akhavelana vele. Kodwa ke iqiniso elikhona ukuthi bayazana ukuthi ubani owadubula. Okay. So kune IPD angithi I think before the conversation since I mentioned indaba ye-IPD. I-IPD ilabantu eba investigate amaphoyisa. Usually angithi if all else fails in terms of ukuya kwemaphoyiseni to get justice, angazi ke if you need a case number from amaphoyisa ukuthi uapproach labantu be-IPD. But leyo njengoba I think bese ngimentionile before ukuthi into uyicabange naleyo. But njengoba unama lawyer and I'll assume ukuthi ama lawyer by now ngingazi umsebenzi wabo ukuthi baphusha kangakanani, but ngiyacabanga ukuthi if bokumsebenzi wabo kumethi batholile at least by now ukuthi kahle no unless babanike tough time. Yeah, because lento le iyenzeke ngo April 2023. Yeah. And we are in June 2025. Yes. Namagama wakaphuma ukuthi abani beba patrol. Next. Next. Angezwa next me. Okay, Mr. Khumalo. Yeah, ithanda ukubanzima. But as was ama process, we are hoping ukuthi whoever maybe obukele, you find at times there is someone from a law firm obukele or someone who is able to assist in terms of ukuyifedara le ndaba or ukuthola more information or to assist Mr. Khumalo with getting more information in terms of le ndaba le aphuma or the situation azithola kuyo. Because right now, well, mina I'm not a lawyer, I'm not into law, angazi ama processes wakhona, but I know ukuthi process as a law tend ukuthatha isikhathi. But I think after 2 years there should be a situation ukuthi identify ukuthi ubani okudubulile. And unfortunately it was according to your story bakudubule bo innocent, ayikho into yenzile. Next. And ayikho into beyenzeka lapho kuleyo ndawo leyo ejustify ukuthi amaphoyisa akhiphe ibhamba badubule. Lutho. Yabo, so that's very important, and I think that situation in itself itshengisa police brutality in whichever way ubheka khona, whether it's a case ukuthi personally phoyisa liyathanda situation elapho ayilithandi, but like I said angithi manje ukuhlala kuthiwa there's always two sides to a story, but from history sisizwayo from Mr. Khumalo yonke into yenzeke lapho it was unfair really. It's so he's seeking justice and assistance in terms of what happened. So if there's a viewer somewhere out there who's able to assist Mr. Khumalo just to further his situation yakhe, singazi, because I know uthine law firm manje asebenza nayo, asazi funa ama law firm amanye, ngazi ama law firm aya collaborate ngoku-assista, because angithi kunabantu abaspecialize ngezinto certain cases. So in such a case, but I'd also advise indaba ye-IPD ukuthi zama ukufollow up leyo part leyo, uthola ama number we-IPD, maybe uba approach ngale ndaba le ukuthi baka-assist, because in all honesty you are in South Africa, and if you have a passport, I'm assuming you are legally here. Le engayazi ke ile ukuthi uma usebenza kumele ube nama work permit nezinto ezinjalo, but if you have a passport, you're a guest in the country. So I don't think this is how guests should be treated. It's an unfair way. So we are asking for assistance for those who are able to assist. Mr. Khumalo, maybe singaphinda futhi any last words
And i-life yakho right now, I'd also like to hear nge-life yakho since une-bullet. Uthi ne-bullet, uhamba ne-bullet. Yeah, ngine-bullet butana. Hey. Ngine-bullet and lisemzimbeni eceleni kwe-spinal cord. So impilo yami vele isinzima kakhulu. Ngoba lento le ibhlungu le. Ngazama ukuthi mhlawumbe esibhedlela bazongisiza next. And akumelanga bayikhiphe inhlamvu ibullet yakhona. Akumelanga liphume because if lihleli lapho ngathi izodisturb something. I'm sure lo doctor lwana ukuthi angisamzwa kahle lapha. Ngathi wathi yena ma engangi-operate. So ngenze ukuthi ngihlale ku-wheelchair impilo yami yonke. Yabona? Ngoba iseceleni kwamathambo wrong. Yabona? So lami ngase ngiyesaba. Ngase ngiyesaba ukuthi ngithi ngasayina lamaphepha la ukuthi ngi-operate. Yeah. Okay Mr. Khumalo. Hayi thi nginike i-platform ke wena uzikhulumele into yokugcina maybe ufuna ukuyi-add maybe ku-interview just ukuthi before sivala ukhulumele nababukeli. Hayi mina kubafowethu nabo dadewethu abangaphandle. Ngiyanicela ipoyisa lingalibalekeli. Ngcono uboshwe uhambe ehlala noma eSun City le uhlale i6 months uzophuma uhambe ngasekhaya uright ungena bullet njengami. Mina manje ngihamba ngine-bullet ngasemzimbeni ngendaba yokuthi ngithi mhlawumbe ngibalekela khona ukuthi ngingaze ngiboshwe yabona. But i-passport nginayo impela kodwa khona lokho ukuthi yabona siyabe sizama ukuthi maybe sibaleke nyana. Sorry. Yabo. So into nje engali advisor kuyo ukuthi ipoyisa ukhulumisana nayo or either i-passport ma isendlini umchazele ukuthi hayi i-passport nginayo isendlini. Ngiyazi vele understand. Understand. Noma uphethe uyabona isikhiye sakho kanje bakutshela lifonela umuntu osendlini aze ne-passport yakho. Yabona? So inzima lento ngoba uthola ukuthi uhlala wedwa. Awuhlali namuntu ngasendlini. Uzofonela bani endlini? And isikhiye sakho unaso lapho usuboshiwe siyi-1. Yabona? So into yangikhona iba difficult. Other people bahamba bebhantinta le for i-passport kodwa ikhona endlini. Echiye ngasendlini ehambe ebhantinte ehlale le ngaselindela i-passport enayo. So into le ibhlungu kakhulu. So ngiyanicela bafowethu nabo dadewethu la likhona liphephe uganga hayi asingagangini bafowethu. Sisezweni labanikazi asisebenzeleni siphile ngamandla wethu. IsiZulu sithi ungayakhi injabulo yakho ngenyembezi zomunye umuntu. Yabona? So ngiyacela nje ukuthi siziphatheni kahle ibafowethu nabo dadewethu. Ngiyabonga. Ongabe efuna ukungisiza or mhlawumbe ongabe efuna more information engangithinta ku 078 36 17 829. Ngiyabonga. Okay. Nombuzo edala ngifuna ukubuza. Angithi uphuma eZimbabwe. Yes. Angithi kunendawo kwaBulawayo. Yes. Mina ngikhumbula mangibukela i-story saka Shaka. Le ndawo ahlala kuyo isigodlo Glory King. Le ndawo le ahlala kuyo. Kwakhe angazi ngesizulu ningiforgive abantu ababukele besizulu. Obekahlala eMozulu. Yeah, yini le ndawo le isigodlo sothi isigodlo sothini isigodlo maybe yini ikral yakhe ikral kuthiwa yini
Yabona isindebele naso sinzima mfowethu. Yeah, ngibuzela favor isiZulu manje. Yeah, ngibuzela ngoba the time ngibukela istory sakaShaka. Yeah. La bekahlala khona kwaBulawayo or indawo yakho bebabiza ngokwaBulawayo. Yeah, ngoBulawayo ngathi manje ngiyazibuza makune kwaBulawayo eZimbabwe kanti kanjani manje ngoba uShaka waseNatal or ngwrong? No, angazi ukuthi uphi owabalekela omunye eNatal esiyasizalela le eshitini le. So ukhona owabalekela omunye la kwaZulu Natal wasizalela le. Okay, ikrali yakhe mase sijika lapha sebefuna ama passport kodwa singabantu bayi. Yeah. Singabantu bayi. Yabona. Marikrali. Okay, hayi ngiyaapologize kubantu ababukele ama Zulu brothers and sisters. Ngiyabuza nje ngifuna ukunderstand ukuthi abantu kwaBulawayo bengitshela ukuthi ikhona somewhere KZN or maybe ngi-ignorant ningixolele for ignorance akhona but bekudala ngifuna ukubuza umuntu waseZimbabwe ukuthi kanti kwaBulawayo why kwaBulawayo riding scene eZimbabwe. No vele yabona wena mfowethu ma usuka eNatal usiya ngoBulawayo uzofika ukhuluma njeka kanje so angeke uzwe ilanguage ongayizwa lapha kuyabe kufana nesiZulu nje. Yabona usuke koBulawayo siya ngaseNatal uzofika ukukhuluma kanje ngoba vele sikhuluma kanje thina asizenzi maZulu cha vele singabandebele and mina ngilindebele ngihappy kakhulu umratha angithi amandebele athokozela umratha uthani ngithokozela umratha ngiyazi ukuthi amandebele because ngiyawathanda amandebele especially eMpumalanga ngithi akhona bengishuda imishado kudala so bengithanda ukuya ngaleni kune energy right I think bukwamhlanga bengishuda la kwaMhlanga ngaqala ukumitha amandebele kakhulu lapha and they very welcoming the time so shuda umshado next door abantu base next door yakhona baphuma bonke basinika indlu yakhona and bengicala ukuyibona into enjalo ukuthi abantu bangaphuma bakunike indlu bakushiye nomntana wabo intombazana serious and besihamba maybe siyama gents ayi4 and wasinakekela wasiphekela yabo izinto ezinjalo silungisela la silala khona and I've never experienced such hospitality in my life and was from Ndebele people so ever since ngathanda ngabathanda Ndebele people and namakhala vele bakunikeza basinika indlu angithi asithi la next door kunomshado so shoot umshado next door so thina si crew ye camera siyashuta so shoot ama video nezithombe so baphuma ubaba khona nomama wakhona nefamily yakhona baphuma lapho kule ndlu bayohlala kuma cousin wabo basinika indlu as hospitality bashiya nomntana wabo intombazana ukuthi asinakekele ukuthi into esidingayo ngoba sishuda next door and bayenzela umakhelwane lento leyo so it's balobuntu ubuntu bunye amazing bengicala ukuyibona into ekanje yabo so ever since yahlala kimi lento leyo ukuthi abantu bamandebele but ngikhumbula bathi ngathokozela umratha athi usiswa khona bayashwa nje umratha ngithi papa or no isindebele esalana eSouth Africa ne lesindebele saseZimbabwe sihlukile okay yabona lesiya esakithi le ngaseZimbabwe sikhambelana nesiZulu okay kakhulu okay lesi esale ngaseMpumalanga okay nami nje hayi okay hayi I understand okay siyabonga Mr Khumalo if umngani wami if besikhule sonke bengabe ngibiza Magneto or Mr Metalman mangihamba nama sidlula kuma metal detector khala wena nje mfowethu inhlamvu uyaphikapeka lapho yazi ingasebenza kwenye indawo le bengena nzima lapha cause mabe scanner la yabona iyaskeneka la nto leyani yazwakala ukuthi khona iyakhala la yabona babethi yini ngathi phethe ngithi hayi lutho yabo mfowethu ibhlungu la nto leyana yenza kimi ibhlungu phela asivale Mr Khumalo siyabonga for story sakho hayi siyabonga kakhulu siyacela nakubabukeli ngoba ngiyazi bathi banokuhliphiza bayahliphiza banungena yabo so ama comments acela ukuthi abe respectful la khoneka khona as much as wonke umuntu une opinion kunabantu abapositive kunabantu abanegative siyacela nje ukuthi nibe respectful kancane nje lapha kuma comment for Mr Khumalo and be sympathetic to his story as a human being. Siyabonga. Thank you for viewing.
Please don't forget to like, share, and subscribe. And yeah, stay tuned for more content to come. Thank you, Mr. Khumalo. Last words or seval. Thank you very much. Thank you. Yabonga. We hope it's only justice. We hope there's someone who will also assist. Be right. Thank you, Mr. Khumalo.